uNkulunkulu akakulonde kubusise uphumelele konke okwenzayo. Kama kuPastor ngithalele imfleki siyacela ukuthi unikele uyi-channel okubalekile ukuthi uqinisekise ukuthi yisebenzisa number ku WhatsApp awu yisebenzisa number SMS uyafona kuphela nakhona nje ngomlandeli we-channel ungayena ungayisemhlenge ngambiyekela. Sibheka la eklisa khanya Sinhle the pastor ngicela ukubuza kuchaza kuphi inyama ebolile. So inyama ebolile kuwuphawu olubike ngoba omunye angayiphupha ibona, omunye angayiphupha idla, omunye angayiphupha ithenga, omunye angayiphupha idliwa abanye abantu. Kodwa kuyinto ethi ayifane kubi yabo. So sizenza nje simplified manner ukuthi sibeke kanje ukuthi number 1 inyama kuwuphawu olubi uma ibolile ngoba lokho kungachaza ukumosheka kwamathuba amahle ekade unawo ngenxa ke yokungawasebenzisi ngesikhathi noma ke yokuwasebenzisa budedengu yabo. U-Exodus 16:20 uthi kodwa ke abamlalelanga uMose abanye babo bashiya okunye kwaze kwazala izimpethu kwanuka uMose waze wabathukuthelela. Number 2 kuyenzeka futhi ngisele kuphi inyama kube uphawu olubi uma eluhlaza nje ibolile ngoba lokho kungabe kukhombe nje ngabe ihlaza noma nje bivuthi ibolile kungakhomba la isenzo sakho ongabe sokuphila ngesono noma ngamanyala noma ngenkohlakalo. EkaJakobe 5:2 ingcebo yenu ibolile nezingubo zenu zidliwe izinundu. Number 3 uma futhi inyama kuwuphawu uma ibolile lungabe likhombe lokuthi kumele uqaphele ngoba kade ugadlwa ngesichitho yabo esizokwenza ukuthi ungathandeki kubantu. Yes. Isililo 3:15 wacindela ukudla okubolile okunuka emphindeni wami wangeqhumbisa ngeziphuzo ezimbi. Azivale ngakho ukuthi uma ukuthi inyama kuwuphawu lobuma ibolile kungabe kulikhombe nje usizi ozobhekana nalo, kungabe kuyikhombe indumalo ongahlubhekana nayo ngenxa yokubanjwa ukugula noma ngenxa yesifo esingasesehle yabona. Shuthi kunesimo esibi osukuzobhekana naso singathandeki esokulethela usizi lendumalo ekaba ukugula noma ukushona komuntu. Siyabonga kakhulu besibheka la izinto ezingachaza inyama ebolile. Esima uyidla still kungakhomba nje ukudliswa ngayo into eyisichitho futhi yabona ezoba ngaphakathi kuwe yabona. Siyabonga.